bavuma le ngoma athi nifanelwe, athi nifanelwe, athi nifanelwe, athi nifanelwe, athi nifanelwe, athi uyithathe incwadi, athi nithabathe nezibhala zibuye, athi ngokuba wena wahlatshwa, athi wasithengela ubuNkulunkulu ngegazi lakho, athi thina sasikude njengenhlangano yeMpumalanga neNtshonalanga, kodwa wena wasilanda. Kuthiwa mawubonakala iy'ngelosi zonke ziza zibawa, kwabonakala ama-24 elders ekhumbula imiqhele yawo ayibeka phansi, athi nifanelwe utho. Ngithanda izinto ngiyazilista. Uma ngiyacela sizibhale phansi lezi zinto. UJohn uthatha uhambo oluya kwi-future. Uyazi ukuthi i-pray dangerous kangakanani? I-dangerous ngale ndlela yokuthi uthi uJohn uthi bheka incwadi zavulwa, uthi nenye yavulwa, uthi buka leyo nto ayikakafulfileki kuze kube namhlanje, kodwa uJohn kwi-prayer wakwazi ukuhamba uhambo lwe-future. Nawe awukakafiki kuleyo future, kodwa uJohn usafika kuleyo future. uJohn uyobhala wathi, hey, nolwandle lakhipha elabagwinyile. Nawe awukakafiki kuleyo future, awukafiki nawe, kodwa uJohn wahamba. Siyahamba emthandazweni. Kuyenzeka sithi sihlangene kanjena nje. Kuyenzeka sithi sihlangene kanjena nje. Kanti abanye abasekho 2026. Abanye sebe-2030. Abanye sebe-24. Abanye sebe-25. Abantu bathi bayagcina. Abanye ukuthi awusekho la. Kanti usuhambile walungisa izinto zakho. Le with emthandazweni siyahamba. Siyahamba. Akasiwo yonke ama-night prayers esiwa-athenda ngoba siney'nkinga. Ama-night prayers akona wonke esiwathandaza siney'nkinga. Abanye bethu bafike yonke into right, kodwa sizohamba. Siyothi siqala uhambo esithi uma silihamba sibone ngo-2030 singena kwi-accident, mase siyikhahlela manje le-accident. Sithi sifika ku-2030 isashaywa leyo accident. Uma sithandaza la sihamba uhambo, izinto ekumele zishaya kwi-future angeke zisashaya, because siyikhansele namhlanje. Wathi angikhansela ukufa namhlanje, wathi angikhansela upoverty namhlanje. Ngiyamemezela awusophindulanga, awusophinduswele, iy'ngane zakho ziyaphakama. Sengibisa ubhisho uNcazula. Cela sihlale phansi 2 minutes or 3. Ngihlale ngifundisa ngekhathi zomthandazo, kodwa ngifuna ukuzilista.